yaseNewcastle, uletha uxolo igama kumfundisi uMbatha ibonkosi yamaNazaretha. Nkosi yezulu nomhlaba, njengoba silapha siphelele phambi kobuso bakho, hayi ngoba sigula, hayi Nkosi ngoba hlanya, noma mhlambe kukhona into esingazi ukuthi fanele sisenzeni, ingoba Shembe ongcwele Jehova, impela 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 Nkosi sabantu, uNkulunkulu akekho ufana nawe. Ucaphuna Nkosi eduze, kwakumhla 23 kuFebruary 2022 unyaka odlule, ngithinta umshumayeli uNcube waseNewcastle, uthi phuthuma mfana, ngifuna ungiphelezele sihambe siyeThekwini la kukhona khona uNkulunkulu wawulapha Shembe ongcwele Nyazi lwezulu eOctavia Hotel etafuleni, uyobusisa ihotela lamfokanaka. Hayi lo Shembe ongcwele.